Nginibingelele Zulu omnyama ondlela zimhlophe ilanga seliyoshona bangithatha le video ngisendaweni yasekhaya ke la kumila khona impepho nansi nje uyibone iyo yonke le impepho yandile ke impepho kule ndawo ngeshwa ke iselfone engiyenza ngayo le video ayikho ezingeni elikahle namhlanje indlu yakwethu ngithake sibuke itopic enakho ukususa umsindo kwabesilisa nabesifazane itopic yokuboniswa wekhehla umkhwanazi yini ukuboniswa kunabantu abaningi ke abayibethi baboniswa kulokho ngikhuluma ngokuboniswa la khona insizwa iboniswa intombi ezoshada nayo itopic leso sokushisa kakhulu ayakususa impela ngalendlela yokuthi khona abathi akukho ukuboniswa abanye bathi khona kuye kuraise imibuzo ke ngenhlahla enkulu ke noma ngesho likhulu angikaze ngiboniswe ngoba ngithi ngiyobonisa umuntu engizoshada naye mangibona intombi nje ngayithanda ngenkonde intombi leyo ngiyishele ngiyithande sithandane ake sikubuke ngokweBhayibheli ke sibone ukuboniswa kukhona yini eBhayibhelini so buka ukuganwa kwabantu ngokwahlukana kwabo uma uzobuka eBhayibhelini akekho ovelayo kuthiwa lo waboniswa umoya engcwele wayewehlela phezu kwakho ambonisa ukuthi akathathe bani abe ngumkakhe ayikho into efana naleyo futhi eBhayibhelini akukho ukuthembisa ukuthi niyoma phambi kwebandla nomfundisi nithembise umshado cha akukho eBhayibhelini futhi akukho ukucela intombi esontweni into esiyenza thina emasontweni kodwa eBhayibhelini into ekhona umshado ohleliwe nomshado ukuthi insizwa ihambe iyoshela nomshado ukuthi uganwe umuntu omthumbe empini kanye nalento yokuba nomakhwapheni iBhayibheli kubiza ngezancinza omakhwapheni nje ngesizulu esiqonde singathi umakhwapheni isancinza kwesinye isikhathi bekuba umuntu obukade eyisigqila noma eyincekukazi lo muntu bese beshayashayana ke bese kuthiwa isancinza noma kube ukuthi umuntu mhlawumbe uthe unkosikazi engazali bese kuthiwa ngena kulo akuzalele bese kuthiwa isancinza ke leso kahle kahle umakhwapheni asikusho kanjalo Zulu omnyama kulento yokuboniswa njengoba ngishilo ukuthi eBhayibhelini akukho ukuboniswa bakhona kabebezama ukubeka ngathi kukhona eBhayibhelini cha akukho so alikho ivesi singarefela kulona sithi leli likhuluma ngokuboniswa asithathe okunye ke uye kuvusa imibuzo ngokuboniswa sengeke ngahlangana nabantu engisonte nabo ngababuza ngokuboniswa abathi baboniswa kunomunye ubaba owathi mayichaza wachaza into eyafitha kulento engeke ngiyibuze ngoba ukubuza umbuzo oqala wawuvele mawuthi umuntu waboniswa ngeke ngibuze ukuthi yini indaba uboniswe umuntu obosendaweni la usuke waya khona ake ngenze isibonelo okwamanje angakaze ngiye eVenda noma sengihambile ezinye izifundazwe zala eSouth Africa kodwa akakaze ngiye eVenda eLimpopo nje akakaze unyalo lami lucophe lapho so angeke uzwe kuthiwa nangu umkhwanazi ubonisa intombi yale eVenda umoya engcwele uvula waqondanisa impela intombi yaseVenda ngihambe ngixhumana nomfundisi wami bese ngimtshela umfundisi intombi usibanibani wakwasibanibani osonto eseketheni elithile eVenda bese kuye eVenda ihlanganiswe nentombi le ngithi ngibonisiwe akakaze kwenzeka into enjengaleyo nowathi waboniswa umuntu angakaze ambone uthi mayesho ukuthi wayebonisa umuntu angakaze ambone lokho emcinga lo muntu wagcina emthole kwenye imvuselelo enza imvuselelo anginalo iqiniso lalokho ngoba phela ukuboniswa into eyenzeka uwedwa asibi wofakazi bayo ukuthi ubonisiwe so ngabuza ke lapho ukuthi kwenziwa yini uboniswa umuntu okumbone noma usendaweni owake waya kuyona ngaphambilini impendulo ke lapha abakwazanga ukunginika impendulo ecacile abaphathi bami asidlulele kwenye ke iphathi esibile engayibuza njengomuntu okwafunda economics ngiyenze university level kwi-undergraduate level ngiyenzile kakhulu ngabuza ukuthi yini ukuboniswa kufithe ne-associative mating i-associative mating bakwethu ilento yokuthi uma abantu beganana isikhathi esiningi baganana ngokweclass mawuzokuqaphelisisa uthisha uvama ukugana omunye umuntu owuthisha noma okwisalary esondelene nekathisha udokotela uvama futhi ukugana umuntu osondelene kanjalo niganana ngokwesalary anishiyani kakhulu angeke uzwe nje kuthiwa nangu professor e-university uganwe indoda eyi-security noma
nanguprofessor uganwe unkosikazi we-security angakaze ngikubone. Uma kukhona umshado kanjalo imvama uvama ukuqhuma kuzothiwa kune-divorce sebeyaxabana kwashacima noma indoda iphoqe lo munye ukuthi akafunde ukuze baze bacishe balingane. Ngoba ukhona omunye uprofessor engimaziyo owaphoqa umkakhe ukuthi akafunde azabe ne-masters ongenani ukuze bakwazi ukuhlalelana kahle emshadweni wabo. So into kanjalo. Ngakubuza ukuthi kudalwa yini abantu bashade nge-associative mating mabethi babonisiwe. Ukuboniswa kungayiqabuli lento ye-associative mating. Nalapho abakwazanga abaphathi bami ukungiphendula. Ukhona-ke nokho umfundisi engathi mase ngimbuza ngokuboniswa wathi angombuza sisobabili. Ngalithola-ke ithuba lokumbuza sisobabili ngoba phela angikwesabi ngokuthi umfundisi ngiyakubuza nje. Ngambuza-ke mfundisi awuchaze kwawugcina uthe ungichazela wase bese kuchaza kwathi cha mfoka Mkhwanazi ukuboniswa into ekhona kuyenzeka. Ngase ngilalela-ke ngoba ngiyalalelisisa. Qhubeka mfundisi uchaza. Wathi uma uzoboniswa uye uthandaze ucele kuNkulunkulu ukuthi akakuphe umuntu ozokugana ngoba usufika esikhathini sokugana. Okay? Wathi kube sekuvela abantu mhlambe kuvela izintombi ezinhlanu ongakhetha kuzo ngoba uthandaza uphakathi kwabantu. Ebese uba ne-criteria yakho ozokhetha ngayo intombi eyodwa phakathi kwalezi ezinhlanu ovezelwe zona usuyathembisa ke seniyashada. Wakubeka kanjalo-ke. Lonto kumina kwayenza isense kunokuthi uthi hayi ngithandazile ngaboniswa. Nokho khona omunye umfundisi engimaziyo othi yena wathandaza kodwa wakhonjiswa umuntu amaziyo ngoba uthi kwafika izwi lambuza ukuthi awumthathi ngani usibanibani. Wabe sethatha lokho ngacishe ngikuzo ngoba kwakumuntu amaziyo. Ngakuquestiona ukuthi yini kungenzeka uboniswe lo muntu ongamazi. Kuthiwa cha umaqondana wakho le eVenda. Umaqondana wakho Mkhwanazi useNamibia la ngakaze ngaya khona. Kwaba inkinga le yangishiya nemibuzo eminingi. Ngase ngibuza futhi why ngaqabula i-associative mating. Inkinga nabaphathi bami bahluleka ukunginika impendulo ecacile. Baye bethi abanye hayi kuyintando kaNkulunkulu, abanye bethi hayi kanjani. Angeke ngazi. Kodwa ngingasho ukuthi ukuboniswa kuncike ekutheni impilo yakho iya ngakuyiphi direction. Uma uzoba umfundisi phela uzobonisa umuntu ongacisha sondelele ekutheni uzokwazi ukumela impilo kuba umama mfundisi. Angeke ukuthi ufana nami ngiboniswe kumuntu wathiwa ngaba umama mfundisi kanti anginaso la nesifiso sokuba umfundisi-ke. Uma ukhuluma nami awukhulumi naye umuntu ongaba umfundisi. Ukhuluma nomuntu okutshela nje amaqiniso ukuthi kunje ngishiye kanjalo futhi angibizi nane-altar call. Shiya nje amaqiniso kanjalo usala uyibonela ukuthi wenzani ngalo noma wenza ini ongayenzi. So ukuboniswa kuyitopic esensitive kakhulu. Abantu besifazana abanye bakuphika bayibethi hayi indlela yabantu besilisa ukubagebenga. Angeke ngiphawuleke lapho. Nguresearchile lokho engikutholile. Ngase ngibuza ukuthi ukuhlukanisa kanjani ukubonisa ukuthi lokho okuboniswayo is genuine nanokuthi uyalinga. Ngoba phela noSathane ngakulinga ngokuthi akubonisa kwembulela umuntu wesifazane. Kanti ukugaxelisa emshadweni osala ukhala wedwa kuwo. Base ngithola impendulo eyathiwa hayi uyizihlambulule. Angazi-ke nokho noma ukuzihlambulula kuyamxosha yini uSathane. Ilapho engaphiceka khona ukuzihlambulula kuyamxosha yini uSathane. So into engabangiphendula ngabathi cha uyizihlambulule. So ngeke ngikwazi ukuphendula lapho ukuthi ukubona mawulingwa ngokuboniswa uzothi kuyamxosha yini uSathane masusihlambululile. Angeke ngazi. Ngoba okwesibili usukuboniswa uwedwa kunzinyanyana futhi nendlela abathi yokuconfirma ngayo. Hayi-ke ndlu yakwethu ake sime lapho ne-topic yokuboniswa. Sengobona ngani kuma-comment la ngezansi ukuthi ngithini. Mina ngizosala ngibuka nayo impepho yakithi ngibone ukuthi ngingamisa kanjani ngayo. Impela ivumile.